ngizwa akhani sasaphile sezwa gogo sasaphile akhani njengoba nikhuluma kanjena ukuthi kufuneke sakhe kulungile gogo ekeni siphena amalungelo kodwa ke gogo amalungelo akanjani kodwa mina mntana emakhehleni okuthetha kodwa mina mntana kodwa mina mntana angisekude ukukhuluma namalungelo yekani lobutshwala nakanjuthi nawenza ukutholwa kwenu yenza ukutholwa kwenu mina lokho angize ngakuyeka sengakha ngadela kulungile sengakhambela ngadela kulungile salukazi njoba nathi sangena la sangeniswa usizi nokuxakeka nathi anibhukude ukudanda uyabona le video lena inomqondo ojule kakhulu uma umuntu waphiwa ukubona noma ukuhlaziya izinto. Uthini ubhuti la kule video lo ukhuluma la? Uthi gogo ake nisiphe ilungelo lokuthetha emakhehleni. Zingane zakwethu nibona bafowethu intsha yamanje ibhukudo otshwaleni. Nibona izinto zingalungi entsheni yamanje. Kuningi bafowethu. Uyabona angisho bafowethu mhlawumbe ukuthi khona engibhlemayo kodwa ngowami umbono njengomuntu nami wakwazi ukuphiwa umqondo uNkulunkulu namathonga kithi. Mina bafowethu ngibona kahle kahle lento yokuthi uma kukhona something engakuphethe kahle noma kukhona something engakulungeli osukuyiza uyizama empilweni njengomzukulu ungakwazi ukudlulisa ubuhlungu bakho noma imizwa yakho ngokwakhe emsamo kumele uzothumele umuntu omdala ekhaya ukukhulumela. Uyabona bafowethu akufani ukucela ukuyicelela noma ukudlulisa imizwa yakho kubantu abadala ngokwakho noma usuke like udlulisela omunye umuntu. Yes kusuka umuntu omdala oyinhloko yekhaya kodwa akufani ukuyikhulumela kanye nokukhulunyela. Ingakho bafowethu kwesinye isikhathi ubona izinto kwesinye isikhathi ube ngani mhlawumbe ke idlozi liyaphuza mhlawumbe ukuphendula uma usuke ucede something kulona is because aliyazi imizwa yakhe ngaphakathi noma ubuhlungu bakho bungaphakathi ukuthi how do you feel ngaleyo nto leyo ngempela deep inside your heart ngoba phela usuke ukhulunyeliwe. Yabo ngiyafisa phela bafowethu ukuthi amakhosi akwaZulu phela sengathi ayihlaziye ngeindlela kahle kahle ukuthi kube neqhinga bafowethu mhlawumbe kahle kahle nathi siyintsha noma nathi ngabazukulu kepha sikwazi ukuthi kwesinye isikhathi ezinye izinto sikwazi nathi ukuthi sidlulise mhlawumbe imizwa yethu kokhokho bethu emsamo sikwazi nathi ukuthi sicelela khona sikhuza futhi sikhuzayo. Uyabo I think abafethu kukhona ungavuleka ngoba akufani bafuthu kwesinye isikhathi ukukhuluma komzukulu. Yabona mozo ukhuluma umzukulu kube khona izwi ozolikhuluma udlulise emsamo. Ngicabanga mhlawumbe lonto le isheshe ibe nomehluko isheshe izwakala emathongeni babone ukuthi hayi cha kukhuluma ingane yethu manje encane shothi ahlahle lento ngempela iserious ngempela kukho kungaba khona ushintsho mhlawumbe ngase lenzeke empilweni yakho noma emndenini wakho ongase tshintshe mhlawumbe impilo. Ngiyacabanga umbono ngikanza wethu umbono bafowethu ngokwamhlaziya bafowethu mangirong mhlawumbe ukuthi ngokodwa nje ngokuhlaziya abantu mangibhekisisa ngoba uyabona lo bafowethu kahle kahle ukuthi shothi kahle kahle ikhona le gap le yokuthi kukhona afisa ukuphefumula emsamo kepha ngenxa ukuthi ilungela kanalo akakwazi. Uyabo kanjalo ke nethonga lakho liyafisa ukuthi sekathi lingayifila noma lizwe kahle imizwa yakho ukuthi okay kaze umzukulu uthi kahle kahle yini lena kahle kahle emphethe kabafisa ukudlulisa kuthini kunokuthi uzokhulunyelwa. Yabo kanti futhi ugogo uthini ke lana uthi akhani mina sengaqeda njobe ephuzela utshwala nje kanje uqedile vele manje use right usakwenza konke emhlabeni vele bafowethu ke njengoba sikhula siyintsha kumele bafowethu sifocus ekwakheni zingane zakwethu kumele sifocus ekwakheni sikhohle bafowethu izinto eziningi zomhlaba konke lokho sokubona after. Ngake ngasho kwenye video before ukuthi ngiyamncamela mina umuntu othola mhlawumbe uzobhuda etshwaleni aphike nobumnandi kepha usenakho konke ukulo umuntu ozobhuda etshwaleni kepha usafuna impumelelo usafisa ukushada usafisa ukuthenga imoto usafisa ukwakha usafisa uba nezingane kodwa ubhizi notshwala ubhuda etshwaleni. Angisho bafethu ukuthi ngiyajaja cha ngijaji umuntu ingathi siyabonisa bafethu ngoba iqiniso bafethu liyakha amanga kepha yaphehlisa. Yabo
siyakhulisana bafowethu ngeqiniso ngoba iqiniso lona bafowethu lakhayo. So lezi inkulumo bafowethu zombili lezi ziyakha zikanje, yabo. Kukhona umqondo ojulile kakhulu bafowethu eziwakhayo. Lo bafana noma ichaza lana uthini uthi njengoba bebhuda otshwaleni nje is because of isimo. Wathi gogo sipheni ilukelo ukuthi sikhulume nathi namakhehla. Ijule kakhulu bafele enkulumo lena, yazi mina ingihlabe umxhele, ijule nje kakhulu ngazathi uqama ngoba inkulu lento lena engaphathi lo bhuti emidlayo, kepha nxa uthi ilungelo ukuthi abayiphefumule emsama kanalo. Hey bafowethu uzima. Kodwa ke ngiyathemba ukuthi ke bakhona abazokwazi ukubona lento nami engicabangayo futhi engiyishoyo. Lokho nje ngenza kwethu ke uNtezinandi bafowethu King of Impumba lapha ku Facebook, nguNtezinandi Prince ona 71,000 followers ke bafowethu njengamanje, kanti lapha ku YouTube nguNtezinandi TV. Subscribe bani khona bafowethu bese nalapha ku Facebook niya follow ke nikwazi ke ukuthi nazi kabazi impumba ukuthi ke khamba kanjani. Abantu bayangena bafowethu empumbeni kubhizi kunjeya woza August kube mnandi empumbeni, isikhale kudliwe kamnandi. Yilokho ukuthi ngenza kwethu ke inkosi ke bafowethu sengathi ke inganiphosisa ke nihlaziye bafowethu inkulumo ngisho ingenza ukuthi niyibona hlatha umqondo wakho ujule kanjani. Ijule kakhulu ngenza kwethu ufuqa mama. Inkosi kusisi, ngiyabonga. Amen. Thokoza.